Zulu Mnyama nje lazimhlophe nabalandeli okulandela inkomo zamadoda nabenkashana kamenze yaphuza ubulazanga meve yanibingelela bathi intombi zamdumisela amaqedwe zingabisele amathanga as you can see. Ngihleli lezinsizwa lalabathingwa abulala bathi insizwa namhlanje kade idlala between iMesh iUnizulu kanye neMakedama United. Bafowethu niyaphila? Siyaphila baba, siyaphila. Futhi umntana? Siyaphila. Bafowethu namhlanje ngibonile ngathi kade ibambene ngeyihluthu namhlanje uMesh namhlanje. Hayi kakhulu impela, hayi bengeyamagqubu le game leyo. Mangingabuza bekeyamagqubu sekuthola ezinye inkulumo njengamanje. Mangingabuza futhi omdala ngabe khona mhlawumbe benidlalela phezulu kwakho vele ukuthi khona okwake kwenzeka before. Hayi akukho nje sikubanga ukuthi nje sibanga ukusa yabo. Siyali madoda. Mhlawumbe mangingabuza nje bafo kule game leni idlalile namhlanje expectile ukuthi mhlawumbe nizoperforma le ndlela niperforme ngayo namhlanje. Kakhulu bafo ngoba uyazi konke esikudlalayo sidlala kumela umZulu yabo. Konke sikwenza ngothando nayo ukuthi singaphoqa amafans ku home yabona bafo. Impela phela mawushawe ekhaya. Bazogcina abantu ekhaya ekhaya fethu uyabona into kanjalo. Siyabonga futhi umntala ngokwakho ibinjani igame namhlanje? Igame namhlanje bafo top notch. Sonke nje bekuplane from training sizamile ukwenza nokushow ucoach emaplans coach ujabule kakhulu coach uthi simjabulisile as the game le noma besingalindele ukukhulu kangakanani but nje bekumele sijabulise amafans sijabulise nomZulu. Mangingabuza nje besithini isikole sanamhlanje futhi umntala sithini isikole ngoze ngithi mina ngiyasisho kanti sengisho siphambene abongaka 3-4 abongaka 3-0 Kulungile webhuti. Those were ama-players eUnizulu Iphupho the Dream Entertainment. Siyabonga kakhulu bafowethu, siyabonga bafowethu. Zulu hlangana Zulu. Siyabonga bafowethu.